ngiqedile njalo sengihlala phansi ungawi. Ngiyazi kunzima kodwa ungawi. Ngiyazi kubuhlungu kodwa ungawi. Njalo makhelwane uthi don't fall. Awunikeza abathathi high five uthi don't fall. Otaparia satapa. Kopriata savaria. Sabalindele isikhathi eside. Bethi uzowa kodwa ngisumhlakaleli ethi ungithatha la angibeke la angisusela angibekele. Somebody shout yes. Somebody shout yes. Somebody shout yes. Asiwe. Asibuyele mumva. Ola pakatapaya. Oparasuta panasa. Veriano severia. Oh, don't fall. Oh, don't fall. Ungawi. Sabafonelane. Bathi niyishwela yini indaba yakhe. Come on, Manzini. Shapariatas. Siyaphakama phela. Siyakhuphuka phela. Abanethembayo bayaphakama. Shakwakhosha bagijime. Bakaphela amandla. Siyaphakama.